Lethu lokhu silapha nje singabakwaDlamini, sitombesa kabuhlungu, siphinde futhi sikhehle umlobokazi wethu, kodwa futhi sophinde simthathe umlobokazi sihambe naye eyogana, bazobayomganisa bakubo le ithembeni kwaDlamini. Ugana-ke umntanenkosi uSifiso, uyeke osithumile ngoba silapha. Lokhu lokwenziwa namhlanje sisimbe omama, bese sikhehla umakoti wethu, kwenzeke wonke umcimbi wokukhehla, bese kuyothi ke ngelisonto sekuba ke umgcagco le kwelase. Sanibonani, ngingumake Bulunga uLadube. Ngenze khona la kaBulunga. La ekhaya sinte ngemsebenzi waSihle, uSihle umntwana kaSikonwa. Oh, mina ngumntwana uPhumlani. Ozalwa lapha endlini yaseMampondweni eNyonini. Ngilapha ke eSwatini kaNgwane. La kaMalinza. Ngimenywe umntanenkosi wakwaDlamini oBhadeni. Umntwana uSifiso. Undlunkulu wakwakhe uSihle. Sizothamela umcimbi ke la ekhaya womkhehlo, sizofaka imali. Sizoyithela. Ngihamba nabanye ke abantwana nami nendlunkulu yami. Sizobusisa nje lo mcimbi omhle kangaka osoqalile, esibafisela ukuthi uhambe kahle, ube nempumelelo, bebe nokubambisana. Kuyindlela ende kakhulu. Siyathokoza kubaphathi bomuzi walapha ekhaya kwaBulunga. Sizimpela ngesihle. Sisuka le ezweni lakwaZulu eRichards Bay. Njengoba sisafika la kaNgwane, siyathokoza kakhulu. Esize. Jaka la. Yazi.